i-TB kanye ne-COVID-19. I-TB ibangwa igciwane elibizwa ngokuthi i-Mycobacterium tuberculosis. Ibe khona iminyaka eyizinkulungwane. I-COVID-19 ibangwa igciwane elisha le-corona, i-SARS-CoV-2. Iqale ukusabalala okokuqala emhlabeni wonke ngo-2020. I-TB kanye ne-COVID-19 zombili yizifo ezithelelanayo ezisabalala kalula ukusuka komunye umuntu ukuya komunye. Ungatheleleka nge-TB kanye nangegciwane le-corona elisha uma uphefumula. Kuzo zombili, abantu banezimpawu ezithile ezivamile. Zombili izifo ziphinde zilimaze ezinye izitho zomzimba. Zombili izifo zingakuholela ekufeni. Zombili zingavinjelwa ngokulandela imithetho yokuphepha yezobuntu kanye neyomphakathi elandelayo. Ukuhlunga, phecelezi ukuskrina nokuhlola kusenesikhathi kuyasiza ukuthi kwenze ngcono imiphumelo yezifo zombili. Kodwa kukhona futhi umehluko osemqoka ngaphakathi kwazo. Zombili, i-TB kanye negciwane le-corona elisha, kusabalaliswa emoyeni ngokukhwehlela, ukuthimula, ukukhuluma, ukucula noma ukuhleka. Igciwane le-corona liyaphinda lisabalaliswe nguwe uma uthinta ubuso bakho, ikhala noma umlomo emva kokuthinta izindawo okubekwa kuzo lapho kuwele khona igciwane le-corona. Isifo se-TB sithuthuka kancane kancane emavikini nasezinyangeni ezizayo. I-COVID-19 ithuthuka ngokushesha ngaphakathi kwezinsuku. Abantu abanesifo se-TB bazizwa begula noma benezimpawu ezibonakalayo. Abantu abane-COVID-19 bangazizwa bengcono futhi kungenzeka bangabi nazo izimpawu. I-TB isabalaliswa ngabantu abazizwa bengaphilile kahle. I-COVID-19 iyasabalaliswa noma abantu bengenazo izimpawu. Phatha ezempilo yakho. Misa ukutheleleka. Misa i-TB. Vimbela i-COVID-19. Ezempilo yethu zisezandleni zethu.